Faka wakho umbuzo noma ufake isakhe isicelo noma uyacela nje udokotela akubhekele. Dokotela omkhulu ngamafishane nje ubingelele. Kunemanje lekhona lapha ekhaya. Igama layo uMashenisi. uMashenisi ngona mnikazi wako konke. Okay. Akathi impilo elikhulu kanzi kukhona labasishe khona. Okay. Ukuthi uMashenisi isipikile singena Ngoyi udlula kuvalile. Lembali. Amagate adinga ukhiye ufika yena angene ekhaya. UMashenisi ukhuluma kakhulu umuthi wami nje uclean kakhulu. Silo salamisi. Dokotela umhlanti, dokotela komhlanti omunye odokotela abantu abamthanda ngendlela yesimanga. Sipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Kuyintokozo enkulu mbukeli ukuthi sihlangabezane nalesi sikhathi sibe ndawonye futhi la ku Siyaviva TV1 lami igama ngingo MC Pholobaso Andile wakangcobo wena uqala ngqa ukusibukela bukhoma njengoba sibukhoma njengalesi sikhathi qinisekisa phela ukuthi uyasubscribe ulike ucommente futhi lapho ngezansi ukuze amanye ama comment akho sikwazi ukuwafunda bese siwabeka endaweni emqoka angihambi ngedwa ke namhlanje ngihamba nodokotela umhlanti kanti lami igama ngingu MC Pholobaso uAndile ke wakangcobo eNDW Not Voice Women nawe dali uza sibukhoma ke ningezima Afrika singayijabulela kakhulu incingo zenu njengalesi sikhathi samanje so nipha ke nenombolo ekuyizona ningayisebenzisa njengalesi sikhathi samanje wena kwakho ukuthi nje wenze sure ukuthi uthathe ucingo lakho uyafona faka wakho umbuzo noma ufake isakhe isicelo noma uyacela nje ukuthi udokotela akubhekele dokotela omkhulu ngamafishane nje ubingelele South Africa ubingelele umhlaba wonke wase-Afrika kanye namazwekazi aphesheya kwezilwandle ngibingelele kakhulu mapholo bangicale kuwe kuyintokozo ngibingelele bonke abathandi belihlelo nebalandzeli balohlelo bonke labagcwele eAfrica na overseas seyiningizimu Afrika naseSwaziland lapho ngitsabuka khona dokotela omkhulu uyafisa ukuthi sikhulume sijule namhlanje sithinte abafundisi abaphelela lapha kwaMhlanti eSwatini uphetheni mpandeni onayo for ukukhulisa ibandla nokudonsa abantu mhlambe singayixoxa sibanda kanye nebusiness le eyabafundisi yino nazo ezizidonso yino nazo ezizikulisa khona umuntu onomasingcwabisana ufuna uattend abantu abaningi khona umuntu onesitolo ufuna kuza abantu abaningi khona umuntu onebandla into nje isebenza ngeningi labantu yino nazo mhlawumbe usiqale nje kususa kubafundisi uzuyofika ebusinessini mapholo ba kunembanze lekhona lapha ekhaya igama layo uMashenisi basho wena mabethu baba kaMashenisi ngathi wenhlanhla loyo umuntu lonelibandla noma lonebusiness umakhela isigubhu noma liphondo noma ibhodlela noma ngimakhele libaso noma ngimnike isichelo lafika achele ngaso phinza korobhe enzaweni yakhe emkhulu yes okay uthi ufike achele noma korobhe yes nabadokotela naba ngoMashenisi uMashenisi ngona mnikazi wako konke okay umabunge ungumletheni ungumlomo omnandi ungivula bevalile ungokonke nje kodwa ke before ngikunike ngicala ngekorobhe okay ngiwashe unasengibona so right ke sengikhathi ke ngigeza ngawo ngikucinisa ngunika mbusebende umabane uMashenisi yeah nawo uhamba kukhala machine ubukhecekhece imali igcwele amakhulu nembali right ningizwe Africa worldwide hleli naye ke ubaba kaMashenisi udokotela uDr Mhlanti ovela nomodabuka ezweni laseSwatini Mswati Mbamba impela hleli naye ngalesi sikhathi dokotela ngizobuza nje abantu besifazane bakulungele yini ukuthi bezothatha okuthile kuwena okuzobenza ukuthi emabandleni nabo kugcwale sekwaba khona abantu besifazane abangabafundisi ngikhetha nje ukuthi ake ngithinte bona hayi sebakhona vele mapholo babo lady bishop nabo umfundisi nabo business women sebakhona basho njalo into esifazane mapholo ba ulula
Okay. Ngiye ngithi mina na ufuna ukubona utest inhlanhla ubona ngabantu besifazane especially nomduna. Okay. Na umsikati ubona ngalabathuna. Umuntu esifazane kulula ukuthi na umtsinza umendela dini into yakhe isheshe ikhanye kunemnemi lomduna. Okay. Umuntu omduna kuba ilikhuni inhlanhla yakhe. Kuba nzinyana. Nenhlitiyo yakhe ilikhuni. Bodlithi ukuthuza. Nendvodza nayigadla noma nabayivala bayiloya. Qiniswa lesandla ke njalo umuntu esifazane umuntu nje sheshe lokake kusuku. Imbe Yes. Okusho ukuthi uthi bamkelekile kwamhlanje nabesifazane futhi uyabathembisa ukuthi okwabo kuyashesha. Nembala. Dokotela ke asibuke manje ukuthi nginenkinga yokuthi ngingumuntu ophokophele ukuthi kusasa sibone ecebile kodwa indlela engizama ngayo akukona kuya kamlungu futhi akunaso isitolo akugqekeza ngishaya umuntu akukho kube ngikwenzayo ngaphandle ukuthi I am a gambler ngingumgembuli hamba amakhasino dokotela uphetheni for ama gamblers Mashenisi uyangena egambuleni ngoba umuthi kahle kahle ukugambula. Umuthi uyakhona ukuthi ukuvala inotho yakho bemnyama. Umuthi uyakhona ukukuvulela. Yes, kuyangala ukuthi ukuvume kanjani ngoba lo umuntu angathi impilo elikhuni kanzi kukhona labaswishe khona. Okay. Yes, manje nakabona. Mana ke baba kaMashenisi ngifuna ukuthola la ukuthi uma kuthiwa mina ekhaya basenzela amanzi amnyama kuthiwa mina ngaboshelwa izinto zami uyangisiza yini Mashenisi Mashenisi ufika ukwabule emapholoba Qashula amaketala umndeni yes kuyende uthola isidloti ekhaya lathwetshulwa umuntu lisebenzela umuntu omunye ngiyakuzwa so ikhona inhlanhla leyibonako ukuthi le iyavala ubudlotini bakhabo lo muntu kufanele umuntu aqala korojo bese ke sonikwa lento letafike imvulele yes uMashenisi ke nganiza kwethu kuthiwa ke uqashula kwasani uvula kuvaliwe udlule kuvaliwe kuthiwa unanomabunge uthi ukuthi thaphu uma uqhamuka kubantu benephunge lihle akusho mina kusho udokotela omkhulu uthi udokotela kubantu besifazane bengakusabi ukuze sigodlweni sakhe nase South Africa uyasebenza isikakhulu kakhulu kuma province amabili eGoli nase KZN wena ofuna ukuxhumana naye mthinte kule number 083 885 4017 yakangwane ethi +268 uma ke nje eseswatini +268 76 95 92 udokotela ke usebenza kusukela ke ngomsombuluko kuze kuyoshaya ilanga la ngeSabatha wena kwakho ukuthi umfonele wenze appointment ngabe dokotela uMashenisi uyaposwa na ngawuposa amapholoba kodwa ke mina ngane sikwami ngithanza ukuthi umuntu ngiqale ngemhlolele mina self okay kube ke ukuthi ngiyakuposela ukuthi kuvume mina noma lento yami noma sengeke ngakubona kusho mina ukuthi hayi ngabe sengikwendela kanje sengiyakwendela ke mawuthi ufuna ukungihlolela kuqala ngiza kuwena esigodlweni noma nangocingo uyahlola ngahlola online esigodlweni ngiyahlola kodwa ke kuhlola kwami ngisekhaya ngivama kuhlola kusuka nga7 kushaye 8 ngoba ngiyelapha mina ekhaya usho ntambama yes okay bese ke ntambama sengipheka siwasho sikudliwa siwasho endlini kagogo okay ngaleso sikhathi ke abantu ababuta emaphupho nalabafuna ukuhlola nalababuta ukuthi into kanje ngisuke ngidedele isikhathi sabo dokotela singakhuluma ngoMashenisi into efaka imali into edonsa imali into ephakamisa amabhizinisi abantu namabandla abantu kodwa abantu baxakekile kwezothando uphetheni kwezothando kwezothando yangena uMashenisi uyangena futhi bese nguthi kancane bobheka mina dokhona silongo ngelento yinongotela usuyawunonga manje uqondise ngendlela yakho yebo usami kuleli iphuzu lokuthi uMashenisi isipikile singena nomkubi nje udlula kuvalile nembali amagate adinga ukhiye ufika yena ngene ekhaya yes Mashenisi uclean kakhulu mapholoba umuthi wami nje uclean kakhulu akusilo lesalamisi akusitho tipoko futhi akusitho tilwane umuthi wami nje uclean wenza konke uzothi omunye umuntu kanti lo Mashenisi ngiyakwazi nokusebenzisa ngikuma period hayi na uma period vele uyadila amapholoba awuthinzi lutho uzuhlobe leso simo siyasihlonipha ngoba usuke lo muntu angqolile lo muthi ekuthiwa uMashenisi kuyangiphoqa yini ukuthi ngiwusebenzise
ngoba ngukhokhele kudokotela noma udokotela unalo uhlelo oluthi ngingaqala ngokuzowuthatha bese ngilandelisa ngemali. Uyawukhokhela ngendlela ukhokhela ngayo ngoba yonke into phela amapholo kuyayikhanyisela kusekuthi ikusidi. Yes. Mina ngakupha nje umzingi kuphe jembe ngibozi lo mzingi okusebenzele ngoba labantu abadzala babona ukuthi lapha phasi. Liciniso kufuna libe la kuwe. Yes, uzethi lakho into khanya nawe. Dokotela kunomuntu obhajelwe into zakhe. Njengemali nje le ya RAF la eSouth Africa. Kuye kube nokuthi makulimela umuntu ethi yakhe zibe ngaphezulu kwemhlanu. Umbuzo ke nginawo uthi ngabe uyayiqaqa yini into ekanjalo? Iyacaceka amapholoba. Nethi kufuna ngiqale ngikuhlolele ngokuthi le mali yakho ivinjo yini. Okay. Bese ke ngikhathi siya kule toti ngona ngoba lokho kusekudingeka kahle into ulicinile tafike tilwe lembe yakho. Bese ngikhathi ke ngikunika line enhlanhla ngoba inhlanhla ngeke amapholoba umuntu umnike etikwensila. Ufuna uqala ihlobe kucala umkhathi ke. Ngifuna ukukhipha intombi esokeni. Mashini siyangena noma sekunezinye impande lapho. Yawo bese suyakhuliswa kancane. Okay, usuhlobwa ngendlela eqondene leso simo. Yes. Okay. Dokotela sikhulume ngezinto ezithinta imfuyo bese siyavala. Nangu umuntu ophembayo akulungi. Sicathulise. Masikhulumela imfuyo mkhulu, ukhona umthi wemfuyo. Ukhona umthi wesibaya ukuthi indoda yakho ufuna ikhule etenabe. Yes, kepha kuyashiyana ngoba lo munye umuntu ufuna kufuya ufuna ufuye ekhaya. Yes, la emadloda atokhona kufika into ekhona ngoba imfuyo ikhuliswa amadloda. Inombolo zika dokotela sesiphetha 083 885 4017 4017 yakangwane ithi +268 +268 76 95 13 92. Dokotela usebenza ngiziphi insuku? Kuba umsombuluko kuze kushaya umgcibelo. Bese kuba ukuthi ngesonto abafika abafisa ukukhulekiswa Kufuneka after lunch. Ungethana ufuna ukubamba namkonzo singene esontweni sithandazo ngoba ekuthandazeni sengibuyile vele amapholo. Ngibuye mbamba futhi kakhulu kulamala. Ningizimu Afrika kuyintokozo enkulu ke kade sikhulumisana ke noDokotela uMhlanti. UDokotela ke uMhlanti omunye wodokotela abantu abamthanda ngendlela esimanga nabafunga usuku nosuku ukuthi imisebenzi yakhe iyabonakala. Ngiyasithokozisa ke nathi siyaviva TV1 ukuthola nje ihlombe liphuma kunina njengababukeli nawe kusengaqhubeka ukungena lapha kuma comment ushiye kwakho uPaul inkosi enibosise. Amen.